Siyanibingelela ababukeli emakhaya igama ngusandilwa kaMkhulisa umvela asemuthanda. Siyanibingelela kwesinye isiqephu engicabanga ukuthi nizosijabulela kakhulu. Let's zoom in. Ngihleli lana ke neartist nomjida nje osemncane osasevasi osenza izinto zokuba umuntu omusha. So ngiyakuthanda ke ukuhlala nabantu abanje ngoba ngiyazi ukuthi kuningi izinto nami engayifunda ngoba ngokwe age sithanda ukushiyana impela igeba. So kukhona ke ngizokufunda kuyena nokuhle ngikubonayo akwenzayo ikakhulukazi njengoba ese university nje eziningi izinto ezenzekayo e-university siyazi ziningi izinto ezenzekala mangabe ukule age yo 22 23 24 ziningi izinto osuku unama choices ukuthi ungazenza but yena usachoose ukuthi enze engazi ukuthi uthanda ukulunga. Siyabonga ke kubabuzondi esihamba naye namanje wezondi ezimultimedia ukuyena osupportayo nje osaqhubeka osasupporta. Into engiyithanda ubabuzondi akagcini nje ngokusupporta ngalezi zinto ezibambekayo ngezandla. Uyasibuka kade ngitshela nje ukuthi kune episode la enephutha phakathi nendawo engitshela ukuthi eyeye lapha kunephutha elibi. Siyaxolisa ababukeli ngalelo phutha kusho nje kwaba lezi zinto zo load shedding sagcina singakwazi ukuthi sicheckisise kahle yonke into. Siyaxolisa kakhulu soqinisekisa ukuthi yonke into ihamba ngomumo. Siyabonga nje nakubabuzondi ngokuthi alokho ehleli njalo esupporta sihamba nayo unkwanyana nayo uyasupporta. Sicela nje ukuthi usubscribe, ushare, ucommente, ulike ku TikTok. Siyabonga abafowethu ngokuthi niqhubeke nifollow ni share nakhona ngokunjalo. Yebo siyabonga. Nqubeko Govender. Yebo. Asiqale Govender. Isuka phela into ukuthi ubuGovender. Like isibongo sakhe ufuna usazi ukuthi sisuka umthemba ngikwazi ukuchaza uyaziyo. So sengaba mina ngichecka nje umlando ukuthi sisuke kanjani sibongo sakamthemba. Lesenu ngoba uGovender ngazi wamandiya. Mhlambe ngoba ula eduze wami ufuna ngibuze. Angibingelele emakhaya. Yebo lo phambi kwenu Nqubeko kaGovender. Abamaziyo ke kahle hle manje bamazi ngokuthi uGavi na uGavi uthathwe kona uGovender. uGovender engeke mhlambe ngithi yes njengoba usushilo ukuthi amandiya uGovender abaningi amandiya but mina nje ngibona umuntu omnyama ngimnyama nje kanje. So ngingasho ukuthi emlandweni noma ngingawazi kahle ngoba even ngisho ubuza ukuthola answer eqondile ukuthi kwenzakalani but kunokuthi kwafika abantu kudala befike la ngokuzowenza kwakuyisikhathi sama slaves befike amandiya bethathiwa lethe eThekwini then aba separated agcwala iKZN kanje then kwaze kwafika ukuthi kuze kufike la ekuthenini khona shuthi omkhulu omdala wethu wahlangana nomuntu omnyama kwaba kanjalo because uthoba bewu3 bahlukana ngeindawo omunye wayeseHawik omunye wabaseSikobo wale komkhomazi wazofika la eSikobo omunye ke wagcine ko Hillcrest. So kukanjalo nje if ulandela umlando ugcina kuyinto kanjalo ukuthi babe u3 bahlukana but ke laba badala basizele thina bayakwazi ukutholana because eHawik nabaseSikobo nabaseHillcrest bayazana yabo. So bazibona if belandela babona beqhamuka kumuntu oyedwa okulabo abawu3 abafika la because bafika bewobhuti yabo base bahlukana ngezimo zokuthi so nje uGovender nini baziyo ababantu abamnyama inina bese kuba iboke lapho bese kuba abantu because laba seHawik hayi muthi meyoqhamuka nje uyabona iNdiya leli ikona ukuthi nje ukhuluma isiZulu kahle phaqa. So mhlawumbe ungasichazela nje kancane ubani uNqubeko usuka phi mhlambe just nje leyo background encane. uNqubeko umfana ozalelwe eSikobo eLenskopo ngaphezulu ekuzaleni kwakhe wakhulela khona isikhashana around ngoba ngicabanga ukusuka kwami eSikobo ngisuka eSikobo ngangiyofunda u2 sengiyohlala eMbali then ngahlala eMbali kwazi kwaba ukuthi sengiyofunda u6 ngabuyela khona futhi eSikobo sengiyoshaya u7 ngaze ngaqeda umatric leyo matric ongahambanga kahle then ke kwase kuba nale period ukuthi ngisuke ke eSikobo mhlambe ngisho ukuthi yona period engakwazi ukuzidiscover kuyona ukuthi ngubani ngifunani yabo ngoba ukusuka kwami eMbali ngibuyela eSikobo
kuningi okwakwenze ngangitshethi ngiyazi ngingasho kanjalo ngisamncane ngisayihlohlwa ubungane ngangitshethi ngiyazi but after lesasigameko sa matric wami lapha kamncane ay ngamove eSkopo ngalo ngivakashe eSwitwater buka bhuti wami then ila ngasho khona ukuthi ngazi discover ukuthi ngumuntu okanjani because njengoba manje abaningi bangazi manje sengilapha eHoward but kube khona iperiod ngihleli ngenzi lutho yabo until ngize ngidecide ukuthi no isibe singanani isikhathi la uhlale khona before ubuyela ngithi usho ukuthi usuyolungisa umatric wakho asingasho 2012 13 14 15 16 because ngabuyela ngo2016 esikoleni futhi no 4 years engakuhlala wafika wenza kahle ke kodwa hayi lapha ngafika ngagila imhlolo nami into engangazi ukuthi ngihlakaniphile but back then komncane ngangiyitshethi ngiyazi yabo yeah that's why ngisho ukuthi ama results wami awazange abe yilento kumele abe yona because yonke leminyaka ize ngifika ka matric ngangipass but mengifika matric ayikasashintsha hlohlana nabangani senza izinto ngisikafundi yabo kunezinto eziningi ezisiphazamisayo but sengibuyelile 2016 ngayofunda lapha eSiyanda ngibonge nakhona ngihlezi ngiya lapho ukubonga kothisha because othisha abaningi lapha babengaboni sizowenzeka lento because ngase ngihlala isikhathi eside bathi nesyllabus sishintshile but ngacela uthisha wathatha irisk ngomsebenzi wakhe nje uMishelembe namanje ngihlezi mengifika lapha ngibe ngimtshela ukuthi no ekugcineni mzukwana sengiphumelele ngabe lento engiyona khona into engokwenzela yona ngoba ikhona into engomenzele wathatha irisk lwami ngami wangithatha engathemi na but first term second term yabona kusajwayela because isyllabus yayintsha and izingane lezi engifunda nazo zihlakaniphile and zincane kunami but then ngakwazi ukuthi ngiyibambe lento fast by third term fourth term ngiyaka matric ngase ngi top achiever lapha eSiyanda ngaze ngawuqeda umatric akekho umuntu oyishanga ngaphezulu kwami bonke base bekhala ngaphansi and to an extent ukuthi ngaze ngavula ama class lapha ngafundisa umatric during isikhathi sethu mekuzoba noma exam sasibuya ntambama bezofundiswa yimina yabo ngikwazi ngagcina sengikwazi ukuthi ngibe umuntu owusizo ukuze because ukufunda nokufundisa kuyahambisana if uzofundiswa mase uyafundisa uyibamba kalula into ilokho engasho ukuthi kwangisiza so kusho ngesikhathi ufundisa kusiza wena kakhulu more than abantu abafundisayo yeah kusiza mina kakhulu because ukube ngafika nale ngqondo enganginayo back then I don't think ukuthi ngangizo so kusho lesikhathi wasihlala sakusebenzela too much ngoba isona isikhathi wakwazi uzidiscover ngaso usizobanika ukuthi uzidiscover wena ukuthi cha manje ngilungise lento ubani osemva kwakho mhlawumbe ungathi ulokhu yakuphusha kancane ukuthi no lungisa la lungisa uyabona kukhona izinto engamele ehlambe ukuthi size zikhulunywe because I don't remember ukuthi kwaba khona isikhathi la ehlalelwa phansi discuss lento but kwakukubona umfowethu omdala umatric wakhe wobhomba naye before me but umuntu mina engiclose naye ekhaya bayazi uNkululeko and siloke sihamba ndawonye siyashutha senza amafilimu yabo unawo matric yabo kunaleyo nto ukuthi khona la kwathiwa khona kuyoqashwa asize cabanga uhamba no matric ofailile neCV uhambe uyofuna umsebenzi e-call center safika kuleyo call center bayithatha izinto zethu basenzisa bathi bayastrain ngakusasa mase kuthiwa sizoqala sesifika isithuthile icompany ayiseke ukusho ukuthi babezile ukuzoscam labantu babezoba scam yabo because ayikho into engenzeka ila ngabona khona ukuthi no hayi man ayikho into engizoyenza if umatric awunawo because ukuqasheka ngalesasikhathi kwakuncane kakhulu ngiyaxolisa mfethu ukuphazamisa ngiphazanyisa unsika la uyathosa manje kuyasha nje kuyasha hayi akaje akavula lo umnyango yosishisa nendlu lo muntu chef yeah hayi lo chef lo yeah cha ngiyakuzwa mfethu kuzwakala iya interest kakhulu indlela yakho yokuthi ubuyele esikoleni uzilungise ngicabanga ukuthi nomunye umuntu omusha osemncane mhlawumbe ofail umatric wakhe le story sakho singamsebenzela kakhulu if engathatha ama positives wakhona because ukufail umatric akusho ukuthi sekuphelile because ngiufaila mina ngizokhumbula nje akufikanga lento ukuthi kubhlungu inhliziyo but emva kwesikhathi engabona hayibo
kade abantu ade sifunda nabo sebe varsity ngabona hayibo umuntu usehleli kwazanywa lento ema finishing school saya esibani ayakhambanga kahle ngasho ngithi ayakhambanga kahle lapha esibani into eyangenza ngidrop out futhi again ukuthi ngathi mengibona ama results ama June ngabona lokho efana nje nawa November lokho efana nawa March ayafana ngabona hayi no ayingisebenzeli lento then kwazi ukuthi ngibuyele esikoleni straight yebo abanye bazothi omunye amahloni kubuyele emuva mina leyo nto angiboni ukuthi yangisebenzele namanje so yini ebikwenza ukuthi ubuyele esikoleni ubufisa ukuqhubeka kuyevasi noma mhlambe kukunje uqeda umatric wakho ila sengifuna ukuya straight ke evasi because ngase sengazi ukuthi ngifunani sengibukile enye into yang-influencer ngasho ukuthi kunama series how to get away with murder kukhona ama channel ko DStv o Discovery Channel iyo nto yang-interest ekuthenini angathi ngingaba ilento engifuna ukuba iyona so ngadiscuss ukuthi no ngadecide ukuthi no ngifuna ukwenza ilento izifundo zobumeli or ngibe i-criminologist but then application yami umuntu wayengisiza wagcina ethathe leli phuzu ukuthi ngithe ngifuna ukuba ummeli wafaka lona kuphela ngenhlanhla amacabanga ngoba ku CAO kufama optional 6 lo muntu angifana option eyodwa ukube lapha yana ngaqhuma nje ngase ngiqhumile ngizophinda futhi kube nonyaka ngohlala phansi but ngenhlanhla bang accept same time kuleyo offer le yokwenza lo kuze kube manje nje I'm very much interested kwizinto zakwalo yabo shothi nje masifuna into zazi yonke lezi zinto lezoma njengoba sisazokwenza ilento sazowenza uma contract nazonke lezi zinto sokudinga ukuthi usadvise ubala kakhulu lokho hayi kuyazwakala cha mfethu ngiyayithanda mfethu leyo nto leyo ikhomba ukuthi window ephokophelayo yabo more especially ke kulesikhathi esiphila kusona manje njengamanje ziningi izinto ezenzakala abantu bayayiphilela abantu bangala kuma drugs abanye benza ubugebengu abanye benzani yabo but wena wasuthi no mina ngeke ngiyenza lento ngizongena la ngizohamba ngolungisa isikole ngihambe ngoqhubeka so ushayilo usuku ukwenza unyaka wesingakumanje ukugcina lo fanele kube ukugcina kahle nakhona ufuna abade kwaphela but then ngezimo ezithile sengishaya izifundo zokugcina ezintathu manje emva kwazo ngiyaqeda then iyaqhubeka nokungale so ithini ilife evasi thina nje singazange siye khona esavele saphela la e-high school cha saphela khona so masiphela la e-high school siyezwa ziningi izinto ekuthiwa ziyenzeka lapha ingane ziyagroova zenza zonke izinto omunye uhamba la kade engena tattoo sebuyuse nama tattoo hamba la kade engaphuzu sebuye seyaphuza omunye sebuyuse nomntwana kwenzakalani lapha ungasithatha usibeke ikakhulukazi wena ke nje umuntu obuye vele sethene ingqondo ukuqaqeka engayanga mhlambe na 20 ngingasho lapha evarsity ilife bake bathi if usuka la uyegoli ufica ilife efast ngasho ukuthi if usuka nje high school uye varsity ilife ifika ishintshe ngale ishintsha fast ayibi lento othisha basuke beyisho lapha high school ukuthi ila uzothola khona ukuphumula ila uzoba right khona akukho ukuphumula lapha first indlela yokufunda yakhona ayifani nalapha lapha it's more like uyasifundisa because yafika ilecture lapha issue 1 and 2 and 3 message wena qhubeka ku chapter 4 5 6 7 on your own usho manje banitreat njengama adults manje lapha you adults ukuthi lovile abangene awuyibhalanga itest abangene into efuna uyazi lapho ukuthi wena ufunani if fast in life fast kunobumnandi amantombazana agcwele yonke into ila yosisoba that's why ngike ngisho ukuthi if ungazange uyithola imento mhlambe ngo first year because abanye bafike ikhathi zo covid and then manje if ungakutshela irate yama second years amithile ungamangala because abanawo ama mentor uzange bathola ama mentor they were not even benikezwe khona ishandisi nesanikwa yona yabona umuntu ozoguide ukuthi nanku 1 and 2 and 3 and 4 laba bazange banike laba bafike covid and manje bamithi inqwabi imithi yabo just that uba exposed yabo on your own amantombazane kona kakhulukazi asuke seziphethe
11 shoot ithola freedom ukuqala for the first time. Imagine umuntu othola freedom ukuqala namba utshwala la. Naba bafana la. Unendle yakho yedwa. Yabo awuceli umuntu. Mongafuna uya ngesikhathi uma ufuna ukuhamba uhamba ngesikhathi uthanda noma ilaphi. Inkinga nje kubile ukuthi noma yini lapho uyayenza akekho okugadile. So wena uphunyula kanjani kuzona zonke ke lezi zinto lezi? Mina ngingasho ukuthi if you stick to your lane nabangani cause le nto iyazenzekela. Mina ngafika ngumuntu othanda ibhola. Umuntu okwisports, othanda isports, othanda music, kwazenzekela ngathi ngifika indawo engihlala kuyona kwakuvulwa iqembu elishi. Kuyi-race enje. So babe bancane abantu abadala kwabantu abasha esifika nabo. So njengoba sifika sisonke siyayithithizela sayibhayizela sonke. Sifunda ngendlela but into eyasenza ukuthi sikwazi ukuthi ezinye izinto sizigweme. Yilo leli ibhola ngasathi mesifika safocusa ebholeni. So wena uthema ubuyele ufike eVaswa waqhubeka kwaba ingane. Yeah. Waphila njengengane ngoba kahle kahle into esuka ishaya lapho kusheshe ubone ngathi usukhulile. Yeah, ngisho ukuthi nakanjalo kuyasiza because if uzokwazi ukuthi ubhekise ikhanda phansi endufunde iyona into ezokusiza lapho ukuthi uadapt ezintweni eziningi rather than ukuthi mawufika nawe uthi nami ngiyazi. Because once what uyazi isikhathi esiningi lawo bantu sayabona ukuthi thothi akasabuyi second simshayile life. Yabo. No kuyazwakala. So wenza music ngapha wasu ungena kwisport. Asike sikhulume ngalento music ngoba ngiyazi ukuthi yona into oyenzayo ikakhulukazi hip hop. Isukaphi? Hip hop isuka kude because umuntu mayekhula melalela music uthothi umlalela music kwaphesheya uyayithanda ibeat uyayithanda irhythm but amagama waphuma because one isingisi phela sivane sivuke nje isingisi yabo molalela labo lilweni makhona but uthothi ingoma imnandi yabona yakujova mase kuye sekuthaleni engazi ukuthi nami ngabhala because the first time ngikhumbula kwaku 29 siqala nje indaba ukuthi siyongena e-studio nakhona akusona nje i-studio esithini umuntu onecomputer wasoba ne-pilot mic sure then saya lapho uyaqala uyezwa ibeat then uyabhala into engingasho mina ukuthi ikhono esaphiwa lona i-most yethu lapha ekhaya ukubhala sinalo ikhono lokubhala lokuhlanganisa into ebhaliwe sure so mase ngiqala uthi ngiyobhala ngiyongena e-studio sizwe i-beats lalela uqala kwabhala ingoma yabona iyahlangana then kwaba into ukuthi sesiyenza njalo yagcina sesegazini sigcina sekungathi umuntu useyiphila lento kon influence eningasho ukuthi influence abantu abaculi laba baphesheya sure because 2008 we were exposed to hip hop yaphesheya yabo lilweni ngalendlela ukuthi yayigcwele masidi yayidayiswa yonke indawo nakwi radio yayi constant bese ukuthi la locally umuntu engamlalela amaqala umuntu engamlalela kakhulu yeah ulo Pro Kid le album le enele ngoma ethozo uzobabona sure I think after that I decide ukuthi no ukurapper ngizorap ngesizulu futhi yeah ngoba ngikuhlanganisa sure ngikwazi ukwenza kokubili isizulu neEnglish yeah yabo so la nje South Africa ngaphandle kwakheke uPro Kid uba umunye umvumile hayi mina umuntu engimvumile uKesp akekho bazothi uwork yeah bazothi work because naye omunye umuntu azomvuma lo muntu nami ngisho ukuthi work ilungelo lakhe but uKespa ingoma zakhe mina ngiyathanda if uhlambe ungalalela ingoma zethe ezindali yes khona ingoma ezimessages ezizothile kube khona ezothanda mise bakhona lezi ezicage uKespa uyacapitalize le ngoma ezicage lezi azothi mayicula ibe along and ihamba because once ingoma ya trend iyadayisa meke iyadayisa leyo ngoma yenza imali yabo uKespa ngisho ukuthi ukuphethe konke lo mjita loya and i-marketing skill yakhe is on another level yeah yabo uyena umuntu onginspire intweni eziningi kwalo umuntu singasho ukuthi uself made singambeka kanjani sithi umuntu oself made uyawathatha ama risk neyamsebenze igenge underground uvume ba underground ngisho ukuthi uCannibal ubaphethe yeah Cannibal ubaphethe ngempela because umculo wakhe ushintshile Cannibal lo wakudala wama district usawu young Cannibal nomse uCannibal nje usawu young
Ayewazi bebashintsha abantu. usawuyang Oh. yabo ikona sethanda ukuhamba kodwa still naleli zimzima elincane Sure. still izimzima elincane but usawuyang carnival nje but yena umculo wakhe ukhulile wezwakala ukhulile kusukela Namvumo Abdus. Yeah, Insumansumane. wafika uAbdus kodwa hey washeshwa phela waphindwa wabuya I think uAbdus into yamshaya waba too commercial underground Oh. yabo yonke yamshaya So music wakhe manje uthola ukuthi awusafit yahle kuleke ngeunderground. yeah kodwa yena Usa underground. the time ethola exposure it was seku 50-50 and then I don't think reception ayithola was enough for him ukuthi aqhubeke kodwa yena usakhona and uyashaya Yeah. Hayi. Ubani lo mfana lo? Uhlanya ubani? uAkhalishas. Akalisha singasho ukuthi kwakuwumculi onandisayo because uyaflowa emakhuluma umuntu oflowa uyaflowa lo and futhi ispeed sakhe silapha ko Pastor Rhymes it's just that lyrical content yakhe was more of a comedy yabo waye umrapper we owenza comedy onandisa okwenza ukuthi even aduhla usaid uzizwe so right Sure. but for ukudayisa I don't think ukuthi wayezodayisa mhlambe that's why nama recording labels angazange ayithathe leyo chance yabo So njengamanje nje usesigele uphusha ngala ngendaba yesikole no music uyawuphusha kancane ikuphi ofisa kuphumelela eqala ngokwakho ngokwamanje i-decision vele sengayenza ukuthi ifuna kube kuqala isikole sure if ngikwazi uqeda isikole then isikole singakwazi ukuvula into eziningi yabo Yeah. ake kuthiwa ngiyaqeda this year next year obvious funa ngisebenze after that ngasebenza unyaka ngawusebenza wesibili ngawusebenza wesithathu then I will have enough capital ukuthi ngikwazi ukufocusa ku music yabo but then ngobe ngasafisa ukufocusa for mina sengafocusa ukwenzela abanye abantu just because sesiwabonile ama advantages nama disadvantages industry no connection ukuthi if ufuna into yakhe isheshe ufuna wenze kanjani yabo because if ungekho imali ku music I don't think ukuthi kubalula so usuya ke manje ngibona ubhizi namantombazane manje ebhola lenyawo isuka play mhlawumbe ungasicacisela ngayo nanokuthi ke kwenzakalani shuthi last year we were I was nominated then ngaba selected ngavotelwa konke kwenziwa yonke into khona lento ekuthiwa Res League eMavarsity ase UKZN ema campus 05 kunelento ekuthiwa Res League la kusuke khona kudlalwa I league yama res yabo so into eyenzakalayo kunama team abafana it's always been ama team abafana but into eyenzeka last year kwafika aba new coach abafana no Phara khona ucoach nje kuthiwa uPhara ucoach Absara wabuza ngendaba yamantombazane ebuza nje yabona ukuthi kwenzana ngamantombazane because ischool team samantombazane esikhona but I league yamantombazane ayikho and then remember umunye wakavilakazi umfana sinaye lapha ku committee suggested ukuthi if ama team abafana njengoba ekhona if engakwazi ukwakha ama team awu11 amantombazane then kuzobe sekwenza ukuthi sivule ileague then abantu bakwenza lokho kwasunyelwa phezulu sayipromote lento league amantombazane abunginisa ukuyithanda ajoin ama team abakhona aba11 then ukucoacha kwami qala la ekutheni mina bengidlalela Absara last year then namantombazane Absara uPhara ngathi sengishilo wayivusa i-team mesivukile i-team phela mesivukile kumele maintain sure yabo ukuze maintain awukwazi ukuyenza uwedwa so wasala ukuthi sisebenzisane naye kwakuyi uPhara mina mase kuba khona omunye umjidi kuthi ukhulekana kamini si-molda sayibuilda le team sibacoacha labantu sibafundisa iball from start abantu beliqala kwakulikhahle leqala then yagcina ijwayelekile lento yagcina ngishamanya ama team sekuyinto competitive last year nje ibhola lamantombazane bese li very competitive even ngisho iUKZN recognize it yabenzele ama tournament
and then nalo tournament kwakumnandi lapho ke I was separated from i-team yami ila ngakwazi khona ukubona ukuthi okay ukusho ukuthi away from i-comfort zone kwathiwa ngicoach isquad esahlanganiswa ngo24 hours siyodlala i-tournament then sabo number 2 leyo tournament siba coach abadlali sibahlanganise ngo last minute then ngabona no coach abantozana akuyona into elula but ngingakwenza fast forward to this year uJanuary uthe uqala nje ngathola ioffer from khona team lapha esikoleni namantombazane ebishisa ishakwa sana yathi nje sicela uzosicoach nami I was sure why kumina kubo bonke abantu kukhona coach of the season uyena uphara lo weAbsara sure kwaphela yena head coach ukhona indaba engakhethena no but I think i-management ye-Superstars selected that no Gav is the one then ngafika lapha ngafika i-team iwa not ukuthi iwiphela but ngafika ama star players wayo esehamba because kuba nalezo zinto kuma teamini and coach amantombazane is not simple njase ngishilo ama egos awafani then sekukhona uqheke khona abadlali abahambayo khona abangasafuni idlala etheni ngayiqala phansi ngayimolda ngathola abadlali abasha kuyimanje leya team leya is going to be one of the strongest mesibuya ku second semester because kule semester lesiphume sabo number 3 kwi tournament yama team ewonke amantombazane awu 12 saphuma sabo number 3 okungijabulisayo mina lokho because kwesinye isikhathi it's not about winning ama trophy sure but indlela eya kuona ama trophy ebalekile nanokuthi siya builder siqala i-team kabusha but siyakwazi ukuthi sifike sikwazi sive number 3 sidlala nama team akade edlala last year because namanje ngiqale nabadlali abasha ama first years abafike kulonyaka esikoleni ibhola bebeqala bayezokuthiwa kudlala ibhola bona into engiyithanda kubona ukuthi banale vision ukuthi abafuni ukuphelela kulezi league but bafuna ukuthi baye beyond bayothola ne-exposure kwi-school team bakwazi ukudlalela ko-Sasol nako Hollywood so iyona into eyenza ukuthi kube lula because ukucoach amantombazane ngiyasho namanje it's not easy kunama challenges amaningi ukucoach amantombazane but sikuthathe ngokuzikhandla nanokuthi siyayithanda lento siyenzayo ne-development yamantombazane awashelwa amantombazane kahle akufuneki akuvumelekile yabo because once washela imidlali then usuwenza ukuthi kube ne problem ku squad selection yakho phela kufanele lapho umusenza amantombazane sebenza amantombazane kanti uyazazi ukuthi imizwa yakhe iyashesha iyashisa usebona amantombazane ekhumula lapha amehla akhe aseyalobiza lapho usucabanga kabili ingakho kuthiwa uma uyokhosha amantombazane sicela ulazi ibhola sicela uphinde futhi ube umdlalo oke wadlala ibhola because bakhona kwi-Res League coach esingakaze sibabonele lutho but ba coach asazi noma balanda ama hips noma balanda ubuhle beingane because mina into engiyibuka engashaya uma ucoach uthandana nomdlali angeke ngithanda nomdlalo omnandi i problem le if nixabene naye uma ulungiselele obumnandi ushe enkundleni enkundleni umdlalo omnandi umdlalo olishaya ibhola yabo hayi ngalenye indlela uyilungise le umdlalo ake ngithi top player yakho ungathandani if kwenzeka ucoach wamantombazane ungathandani top player because izokushaya ku squad selection lento ukuthi mhlambe kwinto yeni ku relationship yeni kuneyinkinga but kune game emele nidlale kumele umtshele umele enzeni lo muntu kuneshow ukuthi ngeke akulalele and then mhlawumbe uthola ukuthi nixabene but ayikho kangaka into kuzomela umsapho uthothi akenzi kahle ngeke umsapho umuntu nibe nixabene yabo uzoba yena ngazi ulwana ulwimpi zenu ngebhola yabo then i-team lapho izoba unstable I prefer ukuthi nje ngamani uyojola nomdlalo wakwenye i-team yazi bengakuthemba umholi ngiyabuza ubuholi kwena bengakuthemba unabo ubuholi kuyakwazisa ukuthi ngabe upresident nasesiyani hayi kuyazwakala ukuthi ubuholi bukhona ingqondo yobuhlakani ikhonyana ngoba iqiniso lithi njengoba ngisho kanje ngoba nami ngisebenzile namantombazane kakhulu uthola ukuthi uzohlangana namajida mawusebenza namantombazane azothi hayi wena umsento uyayishala ingane bahlezi yabo hayi wena uyayishala izingane yabo bengisebenza nawe ezansi amathekeni uyakhumbula angikaze ngwabuke ngalelo liso vele mulova mhlawumbe lethe usana namantombazane awu10 somehow ikhona mhlawumbe leyo ke ozoyithanda
Yeah. mhlambe futhi nijole sometimes kuyenzeka but iqiniso lithi iphumo zayazibi right njengoba usho nje Yeah, kuba nengxabano eziningi. kodwa mangabe unengqondo yokuthi wena uyawashala amathekeni unaleyo nto ukuthi wena uyawashaya vele uyayibulala leyo nto but mina ngikuzwa njengomuntu ongazi ukuthi unayo le ngqondo eright yokuthi awuzile ukuzoshaya amathekeni la uzosebenza uzokwakha. Yeah. So no iqondile so ke into ke mhlambe ke engafisa ukizwa mhlambe njoba usho ukuthi iplan yakho kuyaphambili ile kulena ke sibuyele kule ama drugs adlange kangakanani ngaphakathi evasi ama drugs manje le gama letha ama drugs lithanda ukube libe inkinga ama drugs lento ezidakamizwa omunye wakwathi akayi understand lo gama kodwa waseLesotho umngani wami athi lento yakuthi sithi ama drugs kusho ukuthi yena udla mhlawumbe udla insango ukuthi ngoba manje ama drugs benifake yonke into mhlawumbe angazi mhlawumbe explanation yakhe abanye bathi ifaka yonke into alcohol yonke into nje kona ama drugs ona drug abuse mhlawumbe alcohol abuse mhlambe ngisho alcohol abuse but ngicabanga lokhu kusokukhulu ngalo izinto ebhenywayo emuncwayo ehogelwayo cathi izona izinto abakhuluma ngazo ke mabekhuluma ama drugs ngingasho ukuthi hayi lapha eHoward mhlambe ke bayawasebenzisa but into engicabanga ukuthi mhlambe if iaccess abangayithola ilabo abahlala off campus because phakathi ecampusini ayingeke I've never seen mhlambe noma ngizwe kuthiwa khona umuntu odlulisa ama drugs yabo but into etholakalayo yizo lezi onsangu ugwayi alcohol kuyenzeka kodwa ukuthi umuntu abe exposing ma drugs kuze kufike la kuthiwa khona uyayeka ngisho ukufunda ukhona umuntu mhlawumbe owahlangabezana nayo njalo noma ngakaze ngihlangabezana nonjalo but ngake ngahlangabezana no angazi noma ngathi imfundo eyisingaphezulu ukufunda khona laba abafunda kuze kweqe lo wamjida wafunda shuthi ngathi ngifike ngahlaliswa naye but i-behavior yakhe yayisi abnormal yabo engasekho normal once nje wabhema cause yena into yakhe yonke ihlangene but once wabhema insango umqondo wakhe wayewuluza kangokuthi umujito wayefunda naye izifundo esifanayo wake waya naye ku-exam wafika ku-exam room waphendula isifundo engesona lesi yabo then kwazi wakhala i-lecture eclassini kwathiwa ayingeke sibanibani ngeke wena ubhala i-test esisazoyibhala yabo kwi-test edlule kusho ukuthi wayesephambanisa then wazi wafika abantu bakubo nje bamthatha engafuni bamphoqa umthatha ngamaphoyisa because ngisho ukufunda wafunda lo muntu kuthiwa wafika ehlakaniphile abafika naye wafika ehlakaniphile ephuma ku high school efika lento le ufunda kakhulu akaziniki ibreak mhlawumbe yona into enga-advise abanye abantu ukuthi mofika lapha awukwenzi into oyithandayo uyenze nayo kungasalise kuba imfundo one way because iyalimaza nayo ngokwayo Politic lapha evasi wena ulapho ku-EFF sengiyekile sengishiye phansi ayisandawo leya ku-benefit abathize ngabathize yabo kodwa ngangikwi-SASCO ngingasho le SASCO ngafikela kuyona 2018 was i-proper SASCO yayi-proper led nango-2019 after 2019 it's been rubbish mengingasho nje it's been rubbish it's sekuabantu abangena lapha ngeemfuno zabo ukufeza izifiso zabo ngabanye abantu because kunabantu abafakwa lapha kuthiwa inayi list ezovotela okay abanye abafunda abazi kodwa le list le inabantu abangemuva okusho ukuthi vele laba beke bangena bama puppet so kunabantu vele abazobe basebenzisa njengoba ngisho nje ukuthi if mina ngiyipopular bengiphakamisa umuntu ngimphusha ngipopular vele esikoleni ngimphusha bazomvotela abantu because bazocabanga ukuthi uyi-right candidate but i-actual fact ukuthi yimo ozosebenza la ikhona nemali lapha izikhona imali yiko uke if uke wakade uqala unyaka nje kukhona laba bathi abadla ama-million SRC baze baveze emaphepheni 80 million uyangitshela
yeah niqhamuka ngaphi manje idliwa ko housing na koma stand abangaphandle yabo iskimi babeshaya ke leso ngisho ukuthi abantu abangena lapha I leadership mhlawumbe ngaphakathi kubona it's not about ukuleader nokuimprove yeah impilo zabantu nokuthi babe helpful ke around the campus but so okusho ukuthi masingakhuluma iqiniso ngepolitiki kukancane ukuthi ilunge lapha phezulu ngoba vele kwayilabantu abaqala phansi bebancane baqala vele sebe ne corruption kwayibona yilento engake ngayisho ngathi kuyafana kuthiwa asinikeze iyouth ithuba but uma ubheka kuyona iyouth nakhona sekubolile vele so vele sekunyuka abantu vele abanomkhopho lo kunyuka vele umuntu owazi ukuthi imali idliwa kanjani itholakala kanjani yabo eqala ngo80 million esevasi uyothe ephuma lapho oshaya amabhillion phela eselaphandle nabangimangaza ngamangala ukuthi hayibo 80 million thina siswele imali zokuregister abafethu 80 million yes hayi ngiyakuzwa so mfethu isikhathi sethu sesingathi sesifike ngasemaphethelweni sizolokhu sekubiza nje kakhulukazi sikhulume ngalezi zinto ngoba into enhle leyo oyenzayo kakhulukazi ukusiza amantombazana lezi zinto lezi ngiyathanda sikhulume ngazo ngoba njengamanje kupendwa into ukuthi nje abantu besilisa zilwane so sengazi ukuthi umuntu wesilisa maye phakathi kwamantombazana usuke ezowalala wonke lamantombazana sengathi maye phakathi kwawo somehow khona ngelinye ilanga yoyigwaza ibulala kodwa manje makhona umuntu onjengawo ne mentality ye leadership kuveza ukuthi kusazokwakheka amadoda right but akukhulunywa ngawo more especially social media nje manje udayisa lento ukuthi nje amadoda yilwane yabo always food so udayisa leyo nto awadayisi lezinto ezinhle ezenzakala njengoba usho ukuthi usiza amantombazana wawaqala phansi amanye engalazi ibhola wawafundisa lawo mantombazana mhlambe ngelinye ilanga in 5 years time or 6 years time umunye obedlalelo banyana yeah yona aim le ukuthi sikwazi ukuthi sibabone sebelapha sure yabo so into enhleke leyo mfowethu ngiyayijabulela kakhulu ngiyabonga nje ngiyayithanda mina leyo nto yabo kusho ukuthi kiwa phambili kwakhiwa amadoda right unengana ngithi futhi iyentombazana yeah so yabona yonke leyo nto le ikufundisa ukuthi mawenza into embi manje kule ntombazana nakuwena koyakhe ingane ngelinye ilanga ngenzeka yeah kona kukanjalo ngelinye ilanga kokwenzeka yeah so ayike yinhle leyo nto mfowethu singakavali nje mhlambe yini ongayala ngayo abantu abasha basesikoleni high school evasi nabasemgaqweni mhlawumbe abasenayo indlebe yokuzwa abasangakwazi ukuthi balungise izinto zabo nokuthi bashintshe nanoma kuthiwa mhlawumbe udlule ekusiphika isimo ngoba ziningi izinto abantu abadlula kuzona ma families kuphi othola ukuthi abanye baneenga njengoba begcwele emgaqweni ngeze izathu ethize but makwenza kuthi uyadlula nje nayi le video yamfica yini ongamtshela yona umfundise yona even amantombazane ke lawo amancane ngale bayilawa asezele manje emancane namanye angakazali yabo ngoba zonke lezi zinto mhlawumbe amanye adayisa umzimba mhlawumbe ikhona into ongamfundisa yona omunye udayisa umzimba lapha uhlakaniphile yabo akukuningi engingakusho but I think yonke into iqala ngawe if unenkinga njengoba usho khona abanenkinga abahlala emgaqweni ababaleke emakhaya khona omithi manje osabukusho ku khona isikole singaqedekile but uyafisa ukusiqede yonke into izoqala ngawe once you accept ukuthi khona uwrong onawo ila khona uzokwazi ukuqala khona ufuna usizo inkinga iba la kubantu if usa in denial ungakafuni ukuthi accept ukuthi unenkinga usizo ngeke ulithole because nabantu abafuna ukukusiza uthi bayafuna ukusiza wena ufuna ukusizakala into engayisho kubona labo bantu abalapho nomuntu obukele manje if ufuna ukusizakala vuma ngaphakathi uthi ufuna ukusizakala and then abantu abaseduze nawe noma kanjani kukhona umuntu emindenini ebanganini ezihlotsheni onesifiso esihle ngawe lo muntu ongathi mo reach out kuyena akulekelele kwigoal ofuna ukuyiachieve noma kulosizo ofuna ukulithola if ufuna uqeda isikole kunabantu emphakathini abakhona shona kwi-council if mhlawumbe ubona ukuthi kini kubheda ngaleyo ndlela if ungakhuluma mhlawumbe nekhansela lakho lingakusiza because njengoba ngisho yonke into izoqala kuwena nami nje akufika ngomuntu wangikhomba ngesibhamu noma wangihlokoloza wangisabisa yonke into iyazifikela kumina nje ukuthi okay ufuna ukuzibona lapha in the next 10 years yaqala lapha inkingi ukuthi if ungena matric ayikho into engizoba yiyona ngazitshela lokho mina
I'm not saying ukuthi umuntu ongena matric akayilutho because nabo Casper abana matric ba ama-billionaire manje. Yeah. Yabo. But yonke into iqala kuwena lapho. If ufuna ukusizakala, vuma ngaphakathi ukuthi usizakale, then you reach out for abantu abangakwazi ukukusiza. Yonke into yakhe izoqondela. Thank you. Ubatshele futhi ukuthi wawubuka imovie yami la ungithatha nje celebrity. Ngikushutha. Ngabuye ngakushutha. Konke lokho. Cha babukeli siyabonga kakhulu. Bekuyi episode enemfundiso ezi right ikakhulukazi mawusemusha usemncane. Kahle kahle le show nje asithi zoom in sisondela kuzo zonke lezi zinto lezi sisondeze nakuwe ukuthi uunderstand izinto mhlawumbe obungayi understand ngoba lo mfana usemncane kodwa kuningi akufundile nami nje angifundise kona okuzongisiza nawe ngicabanga ukuthi ngakusebenzela. Siyabonga kakhulu ke ukuthi ubukele, socela usubscribe, ushare, ucommente. Let's zoom in igama ngusandilwa kaMkhulisi noma ngathi umvela semuthanda. Ngiyabonga.